Kwenzakalani? Kwenzakalani kodwa? Amaship ayashoda la. Wawudelete nje. Hayibo ngisebenza ka-WhatsApp mina angazi kwenzakalani. So wonke ama-relationship wakho kumele avele uwe namakhamera. Uyangikhathaza nje because Khathaza mina. uyafeba. Angazi ukuthi yini angisatisfy mhlambe mina. Ngoba sekuJanuary uyaqala ubhekana. Waqala kuDecember ubheka eceleni. Sponsor. What services are they sponsoring for? The sponsors are not sponsored. So what are the services? Next. Sports. Lokho kudinga ukuchaza ukuthi uzothini uchaza ukuthi lokhu uzola nani. Eta. It's manje. Hayi, ngiyaphileka. Sure. Ngibongelele emakhaya ngibazi ukuthi abihensa mphankeni aramis umbweni. Cela subscribe futhi. Uma uzosubscribe, hlale usubscribe button njengamanje singakayidingi. Elazi ukuthi abenike comment and follow notification bell bese umfethu labafu. Yebo. Nokwamukela kusho invasion of privacy. Akubonga nini mfethu, kubonga nini? Phela ngempela usitshela ababukeli emakhaya ukuthi uze ngani lana singasisa ngani ubani usuka pha. Mina igama nguNeo. So ngisuke eJabulane. So inenkinga la intombi yami lamalanga ekutha different yabo. Umuntu engimaziyo. Yeah. Akalali endlini, uyabuya ahambe so ngiyasola ukuthi sekukhona umuntu okhona nami. So Yeah. ngifuna iclosure kahle. Ngifuna ukuthola vele ukuthi yini lento engicabangayo iyayenzeka. Awukhona ukucabanga vele ukuthi Yabo so. manje ngithola le closure yakho lena ready to accept reality yayo noma usadilulu. Futhi mina bangihate kakhulu yabo ama relationship wami. So ngisenathemba yabo. Ne. Mara sengizobona khona. Athi sidlula kanjani. Yeah. Mara in terms of the behavior lento umama ngewabengana wambuza ukuthi kuse angisathola kahle. Yazi ngiyazama ne mara akayenzi isikhathi esikahle ukuthi sikhulume kahle. Mangimtshela on and off uyahamba so uyesikhulume yabo. Sinini yakubo sinini kubo bathi abamazi naye ukuthi uyikuphi yabo. So isikhathi asinaso kahle kulamalanga. Yabo. Hayi. No. Indlela impela yamangazi. Yabo so noma ngimfonela amafoni anokungangeni angena ibambe 2 minutes I drop ifoni so Sikhuluma. Awu. Yabo so Hey. lento le bengayenzi before yabo Savuthi. yabo kunzima mfethu Yebo brad ngakwenza vele. kakhulu Hayi sithola. No, ngiyathola mfethu. Uthola. So mbizo mama. ngiyabo Masimbiza bese kungathi ngale no rasta be IT. okay Yabo uzoqoqa amapelasi. Noma mefika wena ujambise ungazi into right. afid Ngingasiboleka amafoni engiwayisa ngalena njani yawavula. sure Ngibuye kwi-unlock then you can go through ama-DM ubone ukuthi kuhambani. enzakalani ngiyabonga bafo Hayi, sibonga sithi simbizi mama sponsor. siphathelile Yeah. hayi senze njalo. Sanamukela bafethu kuyishow yethu lena ithina sobabili. Show ithandane bafethu sanamukela nani lapho ke emakhaya. Mawuzoka subscribe mhlawumbe ujoina manje nje. Ungabusamasha isikhathi subscribe lapho. Thinta lo button uvula ama notification bell ngoba la ekhaya siza nezinye indaba bafethu. Yeah, ubafuna sibhalele incwadi wathi kunento kazi la. Enesikhala inesihlalo lapha enhlizweni yami ihleli ithedeke. Okay. Iphethe. Nakho sesibona usuhleli la. Ngabe amazi mfethu? Yebo ngiyamazi. Nyazana. Awusuka nimadukudai. Sazana. Ngicela nje ngeke ngithathe ngibeke ukuthi nazona kanjani nahlangana kanjani nisenazana isikhathi esingakanani. Ingane letho. Okay mina usisi ngamthola ifonini yazi Facebook yabo so ngakhuluma naye vele sendele i-friend request wangasetha kusasa kwakhona sahlangana emoli sazana kanjalo nje thatha amanamba then sina 8 months manje 8 months 8 months asele incane azanile khona
Cha, yabona nje masasenjena siyasaba ungaphazamiseki yabona amafoni anokusiphazamisa ringa Okay. indaba zo-signal no-network yabo izinto ey'njalo. Okay. So sicela ukuthi nisiboleke wona siwabeke lapha egumbini laphana eliphephile. And then-ke mase sihamba-ke siwathola back-ke amafoni akhe yabona ndaba la so. Ani ngibala amafoni. Unnecessary. Yeah, angithi phela sibalekela phela ukuphazamiseke ezinto ey'njalo. Uyayikhipha ngithi. Yeah, so ngicane ngiboleke. Rasta njaya usondele. Uzosithathela izinto zakhona. Nakho-ke sibonge njaya. Cha, my sister bengisasibeka la ukuthi nihlangane kanjani ukuthi usitshele ukuthi nahlangana Facebook. Manje lokho lo makusonele friend request lena. Uthi ngiyibopha ngazi ninjalo nje ngene kuma profiles Facebook lapha ukuthi niya approve noma cha. No, yani profile yakhe bechaza kanasiphithiphithi. Yena umuntu right. Umuntu right. Umuntu right. Maya wamsobolisa noma like how long did it take before nize nifike ekuthenini niyajola? I think 2 months. 2 months. Yeah. Ulokumisa lena nini? Ngakho kwathi. Hey. Yey. Hayibo. Bali betwal for you here. Awuyabazi baba. Ne. Yeah, Hayi uyatry. sibheka ukuthi Musabheka. khamba kahle or kanjani. Ehe. Mama ubheka wayithola lento ubheka. Ehe. Yena umuntu right. Right ne. But manje ni happy with manje with chicken. Ngihappy. Happy ne. Ba akekho nje ukuhaqa. Hayi. Lutho. Ah, Yeah, cha isifundisa nathi bakithi. Hawu yazi surface. akwenzeki. Awenzeki. Khona ama center. But i-vision iyafana. Yeah. Ngithanda likhona. Kodwa nenkinga kumele silungise. Yeah. Siningi kumele sikulungise. Yini lochaza ngesystem ngibona. Hayi inenhlonipho yabo. Yeah, uzithubile. Oh, ima. Manje Yeah. manje yabuka. Akakhulu. Ene, Uziphethe kahle. sifika. Yeah. Ashu. Yeah. Mama, wena ngichaza ngomfowethu le. Oh, Sweet. Sweet. Akaphapha kusila abafana abagcwele manje. Oh, Ilaba ba. awu swakini. Umuntu right usandela nesonto. Awu swakini. So Yes, I'm church boys are winning. type. Issue. Get time. Yeah. Get time. No right, innit? Yeah, kakhulu. Kakhulu. Okay. That's actually like how long have you guys been together? 8 months. 8 months. Yeah. Same thing. Yeah. Same man, yeah, cool. Ngikhethe kahle khona. Khethe kahle. Ah. Hayi no ngiyavuma. I-love language. Yeah. Ne-understand ukuthi Yeah. Yeah. Le akuhle. Kahle, Cha, ngiyathanda makuhamba kahle kunjena. Ngiyakhuthaza. Ngiyayithanda phela ukuthi-ke makusakhuthaza kunjena sike sehlise nje ngey'khala kahle yabona kunepleti abaliphekayo ngalena rasta njayami umsondeze lokusaplata lapho seke lapho njaya ebona indaba le mana ipho nje yapha la ibheko la Ngani? ile yakho Email. umbambela la Ngika mama. nobambela yabona into eyenzakalayo lana-ke is the invasion of privacy la futhi umfowethu wami ngalena urasta we-IT sekawabamba amafoni wavula sengakhona ukuthi ningene ama-DM la nibheke ukuthi ngabe kuhamba kahle na. Okay. Yayibo usungena lapho mama ngibheke ukuthi kuhamba kahle yini. Ngabe uqalaza lapho ukuthi mhlawumbe ungabe u-IG ngabe ubani bani. Okay. Ama-DM athini phela abaphethe babhizi la ngaphandle. Yeah. Wayibona indaba. Ngiyathanda nje nikhululeke ngayo nokuthi mina futhi ngiyasazi isitori senu. Eish. Kuningi. Yasaba. Ngiyavela ufake ibhejisi noma Hayi. Ngena la ibhejisi ku-WhatsApp. ufake lokhu amaconsi la. Phela bayafihla nalapha. Kumele ungajahi. Ngikhulele inganlento. Okay. Inganlento. Khamba kahle mama. Thini? Na ku-WhatsApp akuveli lutho. Akuveli lutho. Thulekile. Singene. I miss you, I love you. Akuvela mina nje. You once? Next. Awusukanini. Right. Singapha kuma Facebook sibona. Facebook yini? Mam. Khamba kahle. Manje Something doesn't make sense la. Ngihambani? Silinde umnikazi wendaba aqede. Sizwe Khona ngibona ama missing chats la. Kodwa ngiyabona mjida. Ubani lo baba yena uvela la.
Yini noma message adilithiwe? ya yabonakala ukuthi adilithiwe yabona nje akusaveli lutho so angazi Manje yakhona isaphelele. kwenzakalani Kwenzakalani kude? ama-chat ayashoda na wawadelete ama-chat Hayibo, ngisebenza ka-WhatsApp mina angazi kwenzakalani. singi-check-e kahle bafu ngoba ngiyabona khona amahlangano Futhi kuhamba kahle. angiyabona nawo amanye awakudala ayavela Oh. Awufuni khona ngitshela kuza sisuphuza Phuzwa. ubani ubaba lo Ubaba futhi. ubaba manje awuthi ngingene kahle kulesi sithombe Hey man. Uthini ubaba lapho? akusulo baba lo alithaveni le kulestrata lesiphezulu Awumboni wena ubonana? uye Khona wasingibuza. Then ngibuzelani ngoba uyambona? manje yini uthengile utshwala Awuyasho i-tavern owner mos. Kwenzakaleni? I-tavern owner. angithengile utshwala mina Ugcine nini? kanti ufuna siphuze Hayi njalo busho ukuthini? Ugcine nini? phela mina ngisumuntu ophuza njalo yazi Ugcine nini? yazi umntana lo Tavern owner. uthengile lutha ngiyazi le thaveni ya Yeah. strateni sethu lephezulu Uzwa nge-day one buyaphi? Aw. Ngoba zange nje kuvelele. Utshwala ubuyini, awujayiveli ubuyini. Mana. Uyathengwa. ima Ba uthi mina uthi uthengile utshwala noma. Angithi kuhlangana nama-tavern owner. Ucanga ukuthi lokho utshwala buyaphi? Oba. Angithi kwakuyi-cheese boy, phuza amayenekene. Nawo amayenekene. Manje uyini baba yasponsor? Uyasponsor. Oh. manje yini uhamba naye lo baba Ngihamba naye. Angithi uyasho, ngiyakutshela uyasponsor. Lo tshwala bophuza buyaphi? Mana So ngaze kube nedrama engaka for utshwala. ngongaphuzi nabangani Kumele bakho sifike la. exponsing lokhu usponsor nje kwenze njani? Uthola nina. Awutholi nix. Ngeke. So mina sponsor nje for Akatholi nix. uya sponsor nje. Eh, Maliphi? sikakafiki lapho ukuthi sengathi uthole Sengaze kuyisibhizinisi nje mahala. Hayibo, nakhona naye aza ngathi utshwala ubungako. Tholeni phuzeni Kanti 24 yenekene. isidawa ne Mina angizwa kahle leyo. Bhuti, lalela. nayi text la lo baba lo kuvakashelile ne Hawu. and bhuti wami awuthi ngibona idate kahle ngiyi-16 bengisesipalini yabo bhuti wami yabo le date ithini uzile lo baba wakhe Hawu. shuthi bekalile naye bhuti wami Angilalanga. Mana. Oh yaba lala. ufunani kwami Hey, my sister, ngapha Uzoletha izinto. come over amalone. Ngiyi-16 ufike watholani mangena endlini? ngithole kuthulekile Uthole ini emafrijini emakhabethini lokunani? loso Lutho. phela ngingasusa ngithi Hayibo, lutho. lutho makuzile lo baba Amabhodlela ethu bewaphuzwa ngeyi-16 bewabuyaphi? Hey, Ukudla bokudliwa bokubuyaphi? mana sizwa Ushiyanga mali phela. imake nakho phela ngibona ukhumbulani mina nomfethu lona ubaba wekhaya la. ngiyi-16 uzile lo baba nawo ama-chat ayasho Nami no I miss you yabo. Ayo guys kahle na Uthi he's around. ala lo mntana uvumile Ngithe okay. wathi uzolala awukhalazi uyakhona Ngishilo ngathi mina ngizophuma. Ayokulala ngilalisa ngathi ngomdlezana ngilali nix. yonke into bekhona bafa endlini ukudla kukhona Yini bekhona utshwala like utshwala yasikhuluma ngotshwala. makasavumelana But manje wena manje uthola mabungekho endlini wena futhi awuhlatheki. December nje wonke mina ngimlinda umuntu osemsebenzini. Ngihlali ngenzeni. Ngithakatha. Hayi khona. umntana uzongilethela ukugula bafathi Cha unehaba ukugula. no Bana siswa. no bafo Bothi uhlale ngizochitha kathi. Gcina ngithakatha. vela ngaphela Ma uphuma endlini uyaphi ke? Uphuma mina nabaza Ngiyatshwaleni ngiyophuza. Ngihamba nabangani bami. okutholayo. Ngeke manje mina ngisamile lapho ngeke ngithola utshwala nje mahala. Yilo Ngiyasho kahle kahle lo baba lona into yakho. Ayikho into emahala. No I miss you Ngoba la yabo. umazi ukuthi uhlala nomfazi. unomfazi Manje cakwa yini uthuswa yini? shuthi naye phela ufebe umfazi wakhe Hayi hayi baby unedrama yo. and Ingakali bafazi yonke amasayini bewakhona umntana lo Aha. yabo so akukho okuningi okungithusayo kakhulu yabo Mama sana o. yakhona cause bekanokuhamba nje Yeah. uthi uqala uDisemba bekangasabambiki yabo Yeah. Ngisho khona. amalanga bekangasabambiki but Mana athe ukuthi uthi wena usaba ukuthi uhlala wedwa endlini uzothakatha. Nangu mfethu ngisha khona uthi uyahamba. uyahamba mfethu Uyaphika manje khona. Angihambe ngeyi-31 phela.
31 kuphela hawu. For nakhona it was I think 2 hours. Kuphi ngoba bese namaqala enyanga. Bengila kulo baba wethaveni. Ethi indaba lo baba hlahla. Ubaba uyasponsor, nithi imali nini? Manje wama ufuna into ungangitsheli mina. Gijimela kuye baba wethaveni because ukuningi akukhulumi. Ubaba uyajola naye ahlahla. I wouldn't say ngiyajola naye. Wenzani? Uyangisponsor. Sponsor ngani? Tshwala, imali, ukudla, whatever. Into engiyifunayo ngiyayithola. Nami bengayomile nayo. Yakusponsor ngani? Unamanga lo mntana. Khuluma iqiniso. Lo mntana unamanga bafu ngiyambona. Hayi cha bana nafuka mangale ukuthi akakho umuntu ovele nje keep nje. Akwenzile. Uyakhipha. Ngeke. Wathi ngamfona lo baba. Ichani nehaba ukufona. Yeah. Akwenza lokho baba. Ngamba simfonele, afonele wena kuba ngasifona ufonele lo baba. Simuzwe ibamba kanjani ifoni? Yebo. Yeah. Mina ngiboni kunes Uma nje eke wathi baby. Iyacaca ukuthi hayi. ngakubonile baka la gore phone like for ini. Akere ke a. Angithutha kana. Uqaleni nokuhlala kule tavern because Qale November. futhi kudala bafu yenzeka. Ne. So manje ke ithini into yama camera uzwana nokutrenda nje into zakho. Sinini bokuphi today sesila for ini? Wayeka amakhaya. Nawe for ini? Wayuzwana nokutrenda. Ufuna iclosure. Bese iclosure behlule ukuthi ungayithola endlini. Ama camera wani? Asikhulume. Bozongilinda ngibuye musi. No, bekumele ngikulethe khona la. Ama camera nje bekungadingakali ngiboni nesidingo sawo. Bekumele ngikulethe. For ini? Uzokwazi ukuthola. Shuthi wena phela manje uchaza wena uyazichaza ngokutrenda kwakho. Angithi ufuna ukuba yi-celebrity wena. Abantu babone wena. Wale wena. Manje uyangifaka ungifakelani? Like uyazi ukuthi Uhlula yini? Okay, uhlula yini ukuthi ungifonele? Ngicela ukubona. awabamba amafoni musa. Hayibo. Kunini ngifonela? Ekseni mangifona. Ufona mawuthandile mina Uhlulwa yini ke ekseni ungitshela ukuthi ngiyacela ngicela ukuzokubona. awusenzi isikhathi. Oh yini ufuna ukutrenda utshela waro wakho. Anginandaba nokutrenda. Uyazi ukuthi i-relationship eyami before kwenzakaleni uyazi ngithi. So bekumele So wonke ama relationship wakho kumele avele uwe nama camera. mina uyangikhathaza nje because Khathaza mina. uyafeba angazi ukuthi yini angikusatisfy mhlambe mina Ngifuna ngikuphendule ngitsini masho kanjani? ngitshele mangabe ngisatisfy ngitshele. Hayi usahamba kahle khona. Hayi Kodiwe. Shaye ngokuhamba mina. Ngoba le ngizelela ngiyiboni. Ayikho nje ayikho. so into hlezi uzenza lezo. Mara ayikho into sizele la. So ngitshele So right. ngikho right yazi bafo hey ngitheke kakhulu yabo labantwana abakithi la kae sengizozama amakhaladi bafo Amakhaladi. vele ngizana Akwazana amakhaladi data ngizimela ukuthi. So usho ukuthini kasho kanjani? because ayiqala ukwenzeka lento yabo. Usho ukuthini masho kanjani? Ngiyongenza like ngikhathele kakhulu. Ngiyasho angijoli naye. Hayi akwenzeki Angijoli nawo ama-chat mosayasho Athini? Silo ukuthi I miss you angithi nge-16 kanti uzile lapha uzile I lapha miss you usho ukuthini? Usho ukuthi ngiyakuthanda. Ngiyavakashelana futhi. ngiyavakasha Bathi ngunokuvakasha kunokuthi umuntu afike azodropa off izinto. Bekazodropa off. phela bengikhangazi kwenzakaleni. Uza lo mfana seromini ke. Alethi u-delivery man manje uhlala. Akamana shi uyasayina nawo. Phela Ukhokhe nami. Uthi wena kahle naka ngathi ufuna ukungimoshela nje izinto zami. Baby, angijoli kuphelela lapha lo bhutlo yakho uyasponsor. manje mina kumele If ngamukele it comes to a point ukuthi ngimlahle ngizomlahla. kumele ngamukele ukuthi wena sponsor. Ngiyasho ukuthi Umlahla. ukumlahla Lapho-ke, ukulahla. lapho ukumlahleni. Awukwazi ukulahla umuntu ongajoli naye ngisho. Yayibona lo ndaba. Hayi mangithi ukumlahla I mean to stop yonke lento le yokuthi sifonelane senze. Asikhulumi iqiniso Angijoli naye. Vele uyangifoster nawe yabona into ozenzayo. Mina ngifuna ukukhuluma iqiniso ukuze mase phambili. Baby uyazibona into ozenzayo. Siye phambili. Umpethu akuthanda. mina ungathi ngenza Wakuthanda Ukungilethela. lethele life uqinisa And then iqiniso bengeke liphume endlini. awusenzi isikhathi kunini ngikhuluma nawe uyabo. Khona manje ke nanga ubhutile force ukuthi Thuba phela manje nikhulumekelele. Umpethu into efuna iqiniso. And then ke sengingalungisa ke senikhuluma iqiniso lapho ngoba njengamanje indaba lena iyatsheka nyana ngathi kuneyimbobo. Joli naye. Umlahla kanjani ngisho. I meant mangithi ngiyamlahla I meant ukuthi
ngistophe this communication naye singasakhulumi kuphele nje indaba yokukhuluma nama-sponsorship kuphele bhekane naye. Ngoba sekuJanuary uyaqala ubhekane. Waqala kuDisemba ubheke eceleni. Sponsor, what services are they sponsoring for? The sponsor lama sponsor khona osokuyi-deliver ngisho. So what are the services offer Thanks. sponsor? Thanks. Ubhuti nje uchaza ukuthi ngichaza ukuthi uzilokhu uzula nami. Iwale. Awuzula naye. No bafo mina. Sengiright bafo. Sengiright. What do you know right ngayo bafo? Hayi sengiright bafo. Awu. Usho ukuthini usufuna Because akakhuluma iqiniso and ngiyambona ukuthi unamanga yabo. Ngiyafisa ukumxolela mara akazi straight. Angishasha inde na iproof ikhona. But ishamanga ayengicela into ngamanga yabo. Makabe open angitshele kwenzakalani. And manje into ebuhlungu my brother uyasho ukuthi already gender yakhe traumatized. Yabo. So We are at a trauma or something ngeqiniso ke okungenani. akabe honest. Ngizozama ukumxolela. Uyabo? Makangaba honest yabo. Kodwa Jolly. Hayi uma sesitumile kula ukuthi asholi naye. manje uthi senze njani? Angithi ngifuna ukuyithola. Nje siyikhuluma kahle sithi siyikhulume khona. angithi masicala ukuzwana bekunganama-camera manje makuphela or kulungiswe kumele kube nama-camera. Angithi siyakhuluma manje nasi space isiphela. Endlini senzani siyocula nithi sokhuluma nasendlini. Endlini uzongishaya uzongiphuhlisa sikhulume khona la. Manje ngizonza ukuthi ngakushashayi la. Ngilunga khona like ngitshele. Jolly naye. Ngisiqiniseke ngibe kanjani ngishoni dawujume. Simfonele. Okay. Makuyahleya kwethu. Okay, baf. Mina ngifaka. Usomthanda? Ngiyamthanda khona kodwa ngisathini. Kodwa ngisanalo ithemba lo. Kodwa-ke singayilungisa khona izinto endlini ngoba-ke akafuni uvume yambona. Kodwa ngiyazi ngimjida mina. Akekho umjida ongathenga utshwala nje. Ngimjida nami. Elifana. Ngivalo. Yeah. Babukele emakhaya. Injengoba ngiyibona ngonami. Siyalungisa. Sesiyafika uphezulu. Kunama-red flag. So azoyiqeda endlini makazi. Uyoqeda endlini so yeah, sivala la namuhla. It has been yours truly ngesamhanke mara ngesinto. Ndimani bambo ngisihambile. Kuze khaya mina Mr. Content ngazodala. Lesachisa senokho subscriber. Njena ufuna ngakuzanza. Danke uma ngithenga ngisho. So ndibona kulandelayo. Abafethu so banika ithuba lokuthi babonke manje